Thatha ngihambe Mbali. Mbali. Awukwazi uhamba ndithetha kaloku. Awukwazi tu. Okanye ufuna ndikundulule ngamatye? Hamba ke sibone. Mbali. Yini inkinga yakho wena? Khawundixelele Buntu. Uyathanda ukubona iifemeli ziqhekekile. Kuba kaloku yakho yaqhekeka kudala. Intliziyo yakho ibonile wena Buntu. Ulala njani ebusuku? Mbali sawajama kancane. Yazi yazi mbona Mbali angikholwa ukuthi nguwo wonke okhuluma yonke le ndaba okhulumayo. Lalela-ke Mbali. Uyabona mina ubuntu wena Mbali ayikho into engize-explaina la kuwe. Ngiqhubekile ngempilo yami Mbali, ngaqhubekela phambili. Ngisawa wenze kanjalo nawe uyangizwa. Futhi yazi wena Mbali angazi ukuthi wena umangazwa yini. Ngoba abantu bayakhuluma Mbali. Usukile la empilweni yami wena wakhamba ukuthandana nezitha zami ubuganga. Ufuna ngenzeni Mbali? Buntu ndiyazi ubana into endayenzayo yaba wrong. But ke wofuna ndenze njani ke mna ke ndikubukele like uqhubeka nempilo yakho. Yazi awungizwisisi Mbali, ngiyakubona. Yazi into engiyifunayo Mbali ukuthi uhlukane nami phasi Mbali. Uyabona le ndaba yakho ukuthi uchubekile ngempilo wenzani wenzani akunandaba nayo Mbali. Kodwa indaba yakho ukuthi uhambe ukuthandana nezitha zami, hayi sekulungile-ke Mbali. Into ongangenzela yona ukuthi uhlukane nale ntombi yami ukhazini wakho. Angisafuni yabona ukuba nawe empilweni yami ube sicalekiso wena. Uyanyanyisa wena Mbali.